Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu wethu ngethuba akasinikeza lona ukuba sikwazi ukuphinde sihlangane futhi namhlanje kungoLwesibili kule ngosi. Izolo besifake inkonzo yangesonto yasentabeni ngoba sasingekho kusile eMafakatini kade kuvulwa indlu ngomgqibelo. Sibonga kakhulu saphatheka kahle eMafakatini. Siyambonga uNkulunkulu ngebranch yakhona nabazalwane bonke abafikayo ngiyanibonga kakhulu nabaxhasa nabakhona. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Udumo lonke luya kuyena lumfanele lungolwakhe. Sixoliseke kakhulu ngizwa kuthiwa kukhona abangakutholanga ukudla. Ngiyaxolisa kakhulu, ngicela ukuxolisa. Angizange ngibe nolwazi olunjalo. Ngathemba ukuthi kukhona konke imali yababeyinikeziwe bakwazile ukwenza konke okufanele ngendlela efanele. Kodwa nakho-ke sengizwa ngomama ukuthi kukhona abangazange badle, abanye bahamba bengadlile, abaseGoli kude kangaka. Ngiyacela ningixolele kakhulu ngoba konke okwenzekile mina njengomholi webandla kufanele ngikwamukele njengephutha elenziwe yimina. Ngiyacela ningixolele kakhulu kakhulu. Ngiyathemba ngokuzayo ngeke kuphinde kwenzeke. Ngale-ke kwalokho sibonga bonke-ke bakwakumenyiwe befikile abantu bathi-ke nabanye ababengamenyiwe babekhona. Mhlawumbe yilezo zinto ezenza ukuthi ukudla kuphume esandleni ngoba kuthiwa abantu bendawo baningi ababekhona bengamenywanga. Kulukhuni-ke uma kunjalo, yingakho ngithi ngicela ukuyithwala iblame ngoba ngeke siyibeke eMafakatini. AbaseMafakatini babazi inamba ethize ezayo kanti kuzogcina kunenamba ephakeme kakhulu kunale ababeyilindele. Ngiyacela kakhulu kakhulu ningixolele. Nikuthole enhlizweni zenu nina enahamba ningadlile, ningixolele kakhulu. Kwaba isimo esaba ngaphezu kwamandla abo, esaba ngaphezu kwamandla ethu. Ake siqhubekeke nenkonzo namhlanje. Inkonzo yangoLwesihlanu yaziqhamukela nje nayo ngomoya kaNkulunkulu. Kade ngithembise ngoLwesine ukuthi sizobuka umlindi. Noma ngathembisa ngalo Lwesihlanu angisazi, kodwa nje ngikwazi ukuthi akwenzekanga ngendlela mina engangicabanga ngayo, kwenzeka ngendlela uNkulunkulu uMoya oNgcwele wayefisa kwenzeke ngayo. Kunjalo-ke ukuba sebandleni eliholo umoya kaNkulunkulu. Noma usuyiplanile into oyicabangayo wena, uMoya oNgcwele uthi take over, zenzele into yakhe. Phela vele ibandla lingelakhe, Nkosi yethu uJesu Kristu walithenga ngegazi lakhe. So akekho umuntu onebandla emhlabeni uma lelo bandla liphethwe ezulwini. Ngiyawabona-ke amabandla abaziphathele wona abafowethu nodadewethu, awabo lawo. Kodwa uma uphethe lasezulwini, hayi usuke ungaliphethe kahle hle, lisuke izulu liziphathele nje. Usuke uyiphasela nje wena. Njengoba ngihlale ngisho ukuthi ngiyimbongo legitshele ekhonjiswa kuthiwa shona le, shona le, yima-ke manje yenza ukuthi. And ngiyakujabulela lokho ngoba akungifanele kwakona lokho, kodwa nje kuwumusa kaNkulunkulu ukuthi akwazi ukuthi iNkosi uJesu igibele iye lapho efisa ukuya khona. Khumbula phela isikhathi sakhe emhlabeni sesaphela. Waphila emhlabeni, saphela isikhathi sakhe wawenza umsebenzi. Manje-ke ngazinikela-ke mina ukuthi ngiyazi mayihlezi ezulwini ebona izinto zenzeka, uye athi yazi angisakwazi ukubuyela emhlabeni, ngiyafisa ukuya kuleya ndawo, ngiyafisa ukokwenza ukuthi lapho. So ngikhonela lokho-ke mina, ngisesikhaleni. Yingakho ngikubuza ukuthi wena usesikhaleni yini, ngoba nawe kufanele ube sesikhaleni. Asihlaleni esikhaleni bafowethu ukuze izulu lisebenzise njengokufisa nokuthanda kwalo. Mangiguqe ngikhuleke. Baba oNgcwele, Baba olungileyo, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando lwakho. Siyabonga Nkosi, ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo, ukhulume Moya oNgcwele, uzambule. Udumo lonke silinikeza wena, inkonzo yonke ingeyakho. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sizofunda-ke izwi lenkosi ngokaMathewu chapter 5 verse 9. Liwumgogodla lithi, babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Bese siyake kwelilandelayo uHezekeli chapter 22, lapho uNkulunkulu ekhuluma ukuthi wafuna umuntu ozoma esikhaleni. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe, ukuba ngingalichithi, kepha angimfumananga. Wamfuna umuntu ozoma esikhaleni ukuze izwe angalichithi, kodwa akazange amfumane. Ngithi uma ngidlula kuleli vesi njalo ngithi kubuhlungu ukuthi uNkulunkulu esidalile afune ukusebenzisa angakwazi ukusithola. Bakhona-ke abanika umsebenzi ukuba umlindi. Kahle hle uma umile esikhaleni vele umlindi, ngoba unjani? Ulindile ukuthi utshelo uzokwenza. So uma uzimisela ukuma esikhaleni yazi ukuthi umlindi. Umsebenzi womlindi-ke sizowuthola namhlanje. Sivula izwi lenkosi uHezekeli chapter 33. Hezekeli chapter 33. Izwi likaJehova lafika kimi lathi. Okokuqala nje masi-analyze igama ukuthi lafika, khombisa ukuthi liyaphila, liyahamba. Ukuthi lihamba kanjani-ke umnikazi walo laziyo. Kodwa lafika izwi kuHezekeli. Akushiwo ukuthi ngalizwi izwi, cha, lafika. Ngoba liyini? Liyaphila, lingumuntu uma ngizolanisa njalo. Hayi ngoba kuwumuntu sebajwala abantu bathi umuntu omnyama, cha. It's a human being. Izwi nalo lizimele, enganizwi uJesu. Yena phela ulizwi nje. So lafika izwi kuye. Hayi ukuthi walizwa, lafika. Ngoba liyahamba. Lafika izwi kuye. Uthi-ke izwi likaJehova lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, khuluma kubantwana babantu bakho. Ndodana yomuntu, khuluma kubantwana babantu bakho, uthi kubona, lapho ngihlisela phezu kwezwe inkemba, abantu bezwe bese bethatha umuntu phakathi kwabo, bambeke umlindi wabo. Nalapho yena esebona inkemba yehla phezu kwezwe, abethi icilongo axwayisa abantu. Umlindi umuntu oxwayisa abantu. Umlindi umuntu owenza umsebenzi owenziwa uJona, wawubalekela waya eTarashishi ethunywe eNiniva, kodwa wagcina esebuyele kuwona lo msebenzi owenza, ukuxwayisa abantu. Izwi lenkosi kuJesu mayikhuluma uthi amadoda aseNiniva ayokuma ekwahlulelweni asehlulele, ngoba akholwa engabonanga. Ngesikhathi eshumayela uJona, eshwabene ephuma esweni senhlanzi, balamukela ivangeli, balamukela izwi, bangena ekuzileni ukudla, bakhala phambi kaNkulunkulu. Engabe mina njengomlindi bayangizwa yini abantu bese be-acta na? Wena njengomlindi bayakuzwa yini abantu bese be-acta na? Wena njengomlindi nawe ukuwo lo mphakathi, uzilindile yini wena? Zilindeni ezithombeni. Uzilindile yini wena ukuthi ungoni na? Zilinde esonweni, zilinde ekuphuzeni, zilinde ekuhlebeni, zilinde ey'nkanukweni zenyama, zilinde olakeni, zilinde emagqubeni, zilinde mhlawumbe unegqubu nje. So-ke umlindi kufanele alinde. Nalapho yena esebona inkemba yehla phezu kwezwe, abethe icilongo axwayise abantu. Kuyisono kumlindi ukungabe exwayisa abantu. Uyongena esihogweni ashe nje ashela ukuthi akabe exwayisanga abantu. Khona abanye abalindi abakhuluma ilanguage enga-understand, bethi hayi umoya ongcwele uzokhuluma. Ukhuluma kanjani umoya ongcwele kumuntu angekho kuye?
amuzwe kanjani umuntu ebiyelwe izono? Umoya ongcwele uzokhuluma nawe uma usuthethelela izono. Angi-understand ukuthi umuntu kwenzeka kanjani athi umoya ongcwele uzomtshela usibani bani. Akusikhona ukugodla inkemba yakho. Jeremiah 48:10 lithi uqala ekusiya umuntu okugodla inkemba yakhe egazini. Masingazigodli iy'nkemba zethu bafowethu. Khona uma phambi kwabantu nje ususukhetha intshumayelo, ayibeke intshumayelo uJesu uthi enhliziyweni ngeke ngikushumayele lokhu. Bazothi nje kodwa, hayi mina ngizoshumayela ngigcinela. Umlindi wena. Uma uwumlindi wenza umsebenzi walokuthumile. Awukhethi ukuthi ngizolinda lo ngingamlindi. Ungumlindi. Qaphela-ke, luyeza usuku lokugcina la kuzothethwa khona amacala. Ungabi ngomunye olahlwayo ngenxa yokuhluleka ukulinda. Lithi-ke lelizwi, uma-ke ebona inkemba yehla phezu kwezwe abethi icilongo axwayisa abantu. Verse 4, okuzwayo ukukhala kwecilongo angaqwayi kodwa, bese yehla inkemba imsuse, igazi lakhe liyakuba sekhanda lakhe. Akekho umuntu obekwa icala ngoba ulizwile icilongo elimxwayisayo. Bese liqhubeka izwi lenkosi lithi-ke, bese yehla inkemba imsuse, igazi lakhe liyakuba sekhanda lakhe. Verse 5, ukukhala kwecilongo wakuzwa kepha akaxwayanga. Igazi lakhe liyakuba kuye uma exwayile ezophulile. Into esemqoka ukuthi masilizwe izwi masixwayeni. Uma izwi lisixwayisa, xwaya. Ngoba usazoma phambi kaNkulunkulu nokungaxwayi kwakho. Uzoma phambi kaNkulunkulu nokona kwakho usuxwayisiwe. Ngoba awukho umnikelo ngesono. So kufanele sikufunde ukuxwaya. Ukuthi ukuxwaya iyona nto esemqoka. Ukuxwaya ngesinye isikhathi kuwukuthi uyasola ukuthi lento ayihambi kahle bese uba alert. Awufuni ungene ey'ntweni ongazazi. Xwayani bafowethu. Njengalento engihlale ngisho. Ngiyacela-ke nixwayeni. Kuzolahleka iy'mali zabantu. Yilaba abantu abahekha iy'namba. Nginithumelele khona manje okokuvimba ukuthi ungahekhi. Angazi noma ukusebenzisile yini. Uma ungakwazi cela omakhelwane, ingane zamakhelwane azikusize. Ngoba uhlukumeza abantu uma isihekhiwe inamba yakho usekhaya lezwi wazi ukuthi kuvikwa kanjani ukuhekhwa. Bese belokhu abantu beshone bekudabukela kanti akusewena bekhipha izimali. That is an inconvenience. Number 1. Number 2, bayalahlekelwa laba bantu. So-ke ngiyacela ukuthi sixwaye, xwaya. Ukuxwaya uqaphele, uvula amehlo amabili. Uwavula onke amehlo akho uma engaphezu kwamabili. Asixwayeni bafowethu. Sixwayeke nangokwezwi lanamhlanje. Xwayana abaprofeti bamanga. Siphile ey'nsukwini zokugcina. Xwayana abefundisi bamanga. Musunikela noma yikuphi la ubona khona. Leli zwi ngihlala ngilifunda njalo ngiyaliphinda-phinda. Deuteronomy chapter 12. Awunikeli nabantu baphelile besikenywa abanye abantu. Deuteronomy chapter 12 verse 13 no 14. Lithi xwaya, leligama esikhuluma lokuxwaya. Xwaya ukuba unganikeli ngeminikelo yakho yokushiswa ezindaweni zonke ozibonayo. You don't just offer. Cabanga ukuthi i-offering yakhe ishonaphi. Umbheke umuntu omnikeza yona. Yini akayenzayo ukuze uthole isibusiso. Ngoba ngeke usithole isibusiso uma imali yakhe yohlala ebhenki lalo muntu ahambe etsaka. Kukhona unyaka angisawukhumbula ukuthi muphi. Kunomfundisi engeze umusho wangaphandle wase-South Africa. Exoxeleke nabangani bakhe kanti izofika kimi. Ethi yabona kulonyaka lo ngifuna ukwenza $1,000,000 le-profit. Ngizokwenza $1,000,000 kulenye. Yabona-ke labo abathunyiwe labo. Bazolanda imali, bazosiqola.
Umuntu onebudget ukuthi ufuna ukwenza 1,000,000 this year alenzele lo 1,000,000 besenzana. Awusingcono thina ekhaya lezwe kakhulu bafowethu sakha izindlu yikho ukuthi ziyadula. Njengamanje ngibhizi ngisusa abantu abakhele eduze nesonto. Umuntu ususwa ngemali aphinde ayobekwa ngemali la iyakhona. So njengamanje ngibhizi nalokho ngoba maduze izofuneka lendlu enkulu. Njengasakha ama-branch nje izofuneka. Khona abantu abathanda ukukhonza ebandleni elihle atsake ngendlu. Mina ngikhonza kuleli sonto elinendlu enhle. Ukuthi kwenzakalani ngempela lapha akanandaba yena ufuna nje indlu enhle. So labo bantu ke yibo laba sebezogcwalisa indlu. Ngambonga uNkulunkulu ngajabula. Ngidonthi 2 weeks kade sise eBhamshela zakhuphuka inombolo nje reporter nje ngizinake kakhulu kabi lezi nombolo mhlambe nina nazi and ziyarekhodwa kwi-diary yami. Nginake kakhulu ngathi hawu ubaba uSithole ubeko 50 something wavele wangena ngazi uma 81 noma 82 noma 83 more than 20 people. Mangithi ngiyafind out mhlamba ababekhona cha abantu zalwane nje abazithanda ukuziqhamukela bebona indle enhle noma ke babeyibonile basifuna ukukhonza lapho. Okungukuthi nathi esikhonzele ezikoleni asifuneni indawo. Ngeke ngakhuluma ngathi noma bekuselokishini yebo ngixakekile njengamanje kodwa uNkulunkulu wethu unemali sizothandana noma ngabe kuselokishini noma kukuphi. Mhlambe sokwazi ukuthenga indle lokishini bese siyidiliza amakamelo ngaphakathi besaholo like sikhonze. Ngoba phela kuneplani kamasipala sikwazi uvele sakhe indle yesonto endaweni engamiselwanga lokho. Kodwa singakwazi ukuzakhela ihholo lethu bengathi hawu kuloya muzi njalo ngamasonto bayahlangana njalo kanti sekuyindle yenkonzo sadiliza indonga ezingaphakathi kwasale ezingaphandle. So ke izinto ezinjalo ayikhuli ibranch ekhonzela esikoleni. Ayikhuli ibranch ekhonzela emzini womuntu. Kwazini lo ngoba ukuqala sikwazi ukubeka ibhodi. Njengamanje nje ngikweleta iMafakatini neBhamshela bafuna bathola amabhodi acacisa ukuthi indlu yokukhonza le. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu. Bengikhuluma ngokuthi asiyekeni ukubeka imali sigodle befundisi sazi ukuthi hayi le mali yokuthi Jabelethu uzotsakela abanye ukuthi ngifuna ukwenza 1,000,000. Asingeni thina la asanandaba nemali. Yazi ukuthi anginandaba mina nemali ngoba imali akusiyona yami kaNkulunkulu. Owami umsebenzi ukuyiphatha kahle yenza into efanele. Mangingabaza ngiyathandaza ngibuze Nkosi ngenze njani la. Ngiyithenge lento noma ngayithengi. Ngimsuse lo muntu ukuze kwande indlu yakho noma ngamsusi. Ngiyalawulwa ngiyini imbongolo egitshela. So ngiyafisa ukuthi sonke kakhulu abefundisi basentabeni bakufunda ukuthandaza, bakufunda ukukhuleka. Ngoba uma uJesu engakabuyi siyeze isikhathi la izothathwa le ndoda enikhulekelayo bisiqhamuka sizonika imali. Kufanele ukuthi ufunde ukukhuleka ucela imali uNkulunkulu ufuna ukwenza ukuthi endlini enkonzo awusakwazi ukwenza. Seyashintsha manje iconstitution noma seyashintsha indaba sekuyafundraiser kulezi zindlu engithe akufundraiser khona. Umyale ngawunika uNkulunkulu loyo. Awusuki kimi njengobaba uNsibanda. So uzothi mawungasazithola izinto bese uyaqala wenza ya fundraiser, wenza ama-JJ, ama-JD, uthatha lonke ibandla liphonse esihogweni. Nawe ngeke usale. Asifundeni ukukhuleka, asifundeni ukucela izinto uNkulunkulu. Mina ngimi ngalokho nje. Likhulu leli bandla manje. Ayafika ke amaqola azothatha. Awayeke uNkulunkulu ngoba umuntu uyamlulela intambo. Lifika iqola lizodimanda. Kanti liyazazi ukuthi liyahamba. Asingeni ke lapho kakhulu ngoba imali akusiyona yami. Angifuni nje ukuthi sengiyikhulumele. Inomnikazi wayo ukwazi ukuyilwela ngemali yakhe. Siyambonga kodwa kakhulu uNkulunkulu. Mina ngazi indlela engibonga ngayo. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi anginikeze ivangeli eliphilayo. Anginikeze ivangeli langempela. Ivangeli lakudala. Bethu abefundisi ivangeli efuna lishintshe ngekhathi. uNkulunkulu akashintshi. Iselokhu aba uyena futhi imithetho yakhe imile nje into ayifunayo uyayifuna. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu.
Siyambonga ngezindlu asiphe zona. Mina ngijabule, ngiyabonga. Kodwa-ke sizobona ukuthi ukusuka la siyaphi, sisalinda uNkulunkulu uzosinikeza imali. Wanje wangisho nje ukuthi kusaphambene ku-10 amangazi, kodwa into emnandi ngilala ubuthongo ngoba imali akuyona eyami, ocabangayo akumina, unomnika yonke lonto inomnikazi wayo. Mina ngiyatshelwa nje ukuthi ngiyenzeni bese ngiyenza. Ngakho-ke bafowethu singabalindi, ungumlindi. Uma-ke ungumlindi, qaphela uthi uxwayisa abantu, qaphela uxwayisa umndeni wakho, qaphela ukuxwayisa ibandla, qaphela ukuxwayisa abantu emsebenzini. Inkosi uJesu siyabuya. Inkosi uJesu imemnyango ifuna ukuthi ilithathe ibandla manje. Ibanjwe lokho nalokho, kodwa inkosi uJesu sisemnyango. Uzohlwithwa na noma uzosala? Uzohamba nathi na noma uzosala? Ngiyafisa wonke umuntu osekhaya lezwi, wonke umuntu osentabeni ahlwithwe, siyozuba ubumnandi basekhaya ezulwini. uNkulunkulu akabe nawe, uNkulunkulu akugcine. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bawuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu wafuna umuntu ozoma esikhaleni. Umile nje esikhaleni, unguye umlindi, uyabaxwayisa abantu. Ake siguqe esikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando osithande ngalo, sibonga konke osenzele khona. Busiseke le nkonzo iwenze umsebenzi ezindaweni zonke, njengoba ushilo wathi izwi lakho uyalilinda kuba liwenze umsebenzi. Nale nkonzo ilinde ikwenze lokho oyithume khona kulona loyo oyithumela kuye. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyanamukela nonke enisanda ukungena ekhaya lezwi, siyanamukela, siyambonga uNkulunkulu ngani, siyambonga uNkulunkulu. Hlala-ke ekhaya lezwi unethezeke, ulizwe izwi lenze ngoba usazohlulelwa ngalo. John chapter 12 verse 48 uthi uJesu ngeke ngisanehlulela, kodwa izwi engilikhulume kini ilona elizonahlulela. Uba wenze bande useyavalelisa uthi ube nosuku olumnandi. uJesu Kristu inkosi.